Sanibonani ke futhi. Ayiziyehlaka izambulo manje. Ake ngikhulumeke manje ngoNkulunkulu wamaKristu. Hayi lo weBhayibheli manje owamaKristu. OwamaKristu ilo oziqu intathu. Lo engihlale ngisho ngithi uNkulunkulu oyisitabane, uNkulunkulu okhonza amaKristu, uNkulunkulu oyisitabane. uNkulunkulu uthe eBhayibhelini izitabane akayifuni. Kodwa amaKristu athuka uNkulunkulu athi uNkulunkulu uyisitabane. Athi uNkulunkulu uyinkonkoni. Athi uNkulunkulu ugay. Ngani na? Athi amaKristu uNkulunkulu ungamadoda amathathu emntwini oyedwa. Ngiyakubuza nawe uhleli ubukele le video ukuthi amadoda amathathu emntwini oyedwa uyibiza ngani leyo nto leyo? Uyeke lo uNkulunkulu lo engikhuluma ngaye. Njengoba ngihlale ngisho ngithi amaNazaretha angcono kunamaKristu ngoba amaNazaretha ayabheda nawo kodwa akhonza umuntu owake waba khona emhlabeni, waphila emhlabeni, waqala ubuNazaretha kwafika isikhathi wafa. AmaKristu akhonza into engekho, engakaze ibe khona emhlabeni. Uma ngabe ungangikholwa, gugula nawe uzibonele. Uthi nje Jesus Seminar. Uthi nje Constantine, Jesus Seminar with Constantine. Uzobona ukuthi uJesu into eqhamuke emqondweni womuntu ifana noRomeo and Juliet, William Shakespeare. Zonke lama show lama plays kaShakespeare, abo King Lear, abo Macbeth, abo banibani, you name them, abo Julius Caesar. uJesu into enjalo. Into okwaba umqondo womuntu abayidesign emqondweni base beyikhiphela ngaphandle bese beyikhanda bona basilethela yona thina la eAfrika. uJesu bamkhanda elokuzana emqondweni, mayeqeda uyazalwa, uzalwa wapi? Uzalwa eBhayibhelini, ukhulele eBhayibhelini. Uma wakhe owaseBhayibhelini, abazali bakhe abaseBhayibhelini, amazwe ahambe kuwo awaseBhayibhelini. Washumayela kuphi eBhayibhelini, abafundi bakhe wabathola kuphi eBhayibhelini, wahamba efundisa kuphi eBhayibhelini. Yonke lento ekhunywa ngoJesu into ekuphi eseBhayibhelini kuphela, in real life ayikho. Kwafika isikhathi sokuthi abulawe kuphi, ubulawa kuphi eBhayibhelini futhi, not in real life. Angithi yabona, izono zabantu zihlanzwa kuphi eBhayibhelini. Angithi yabona, yonke nje lento abayikhulumayo zihlanzwa kuphi eBhayibhelini. Angithi yabona, baxolela izono zabo eBhayibhelini, amazwi ayisikhombisa eBhayibhelini, yonke leyo nto leyo. Uma ngabe uthi uyabheka akukho lapho la idocument ekhona ukuthi ngempela uJesu waseNazaretha naku la ayephila khona. Bayasha abantu bathi babuya khona kwaIsrael, nathi sibuya khona. Kuamanga leyo nto leyo ukuthi kunendawo okuthiwa iGolgotha, amanga lihlaza cwe, nathi sibuya khona kwaIsrael. Kunamanga leyo ukuthi khona ithuna likaJesu, amanga lihlaza cwe. Ithuna liba kanjani ithuna lo muntu ongakaza abe khona emhlabeni, ongakaza exist? Yile ngayi-understand mina. uNkulunkulu wamaKristu lo oyisitabane, lo oyinkonkoni, lo oziqu intathu akakaze waba khona. Uma ekhona umfundisi othi mina mbatha ngakubonisa uNkulunkulu wethu thina amaKristu eBhayibhelini, lapho ethi uNkulunkulu mina ngiziqu intathu, yimi uNkulunkulu Baba, yimi uNkulunkulu Ndodana, yimi uNkulunkulu Moya Oyingcwele. Noma uJesu yena qobo lwakhe econfessa ethi mina ngingosibili ebuthathwini bikaNkulunkulu, ngizimisele ukuthi ngiyinikele ebandleni lalowo mfundisi. Ngiyabonga.